zilungiselele mawuye endaweni enjengaleyo. Okay, ungene emakhampanini bafowethu ningangena kube ukuthi manje sayina ivumelwano kube ukuthi uyaqonda ngesivumelwano futhi ngempela uyagcizelela ukuthi kusasebenza ngasivumelwano yini. Uma ungasaboni kahle ungammema umakhelwane ungammema oseceleni qondana nalomuntu owasayina naye ndoda lana ngisaboni kahle wena usahamba ngakho ngibona ngisahamba ngakho mina kube ukuthi niyabuyisana manibuyisana maningasabuyisani manibuka ukuthi indlela yenu yokusebenza futhi ayisasebenzi unelungelo lokuthi mfowethu ngicela ukuphuma kule company noma ngicela ukusayina out into enjengaleyo. Niyavumelana njengoba nanivumelene ekuqaleni nami njengamanje asisasebenzisani nekhampani ebengisebenza nayo sivele sakuvumelana ukuthi sesiyayeka ukusebenza. Akekho futhi engisathi mina akakhomba omunye nami ngisamkhomba umphathi naye akangangikhombi. Ngicela naye aqhubeka asiza abantu nami ngicela ukuqhubeka nokusebenza abantu bangeseke. Ngicela nje nginxusela kakhulu ukusekwa ngoba into ebaluleke kakhulu ukwesekwa. Kunabafowethu kobe